Lezigezi indaba zo1KZNTV uyifunda lo samkeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli ake sibheke ihamba phambili usuku namhlanje. Babhikishele bavala umgwaqo bekhala ngogesi kuxwayisa Amadoda nezinduna zezinsizwa kanti ke balinda uhulumeni ngolwekhansela elihola lisejele. Umphakathi waseSlangspruit eMgungundlovu uthi ke ubhikisha uvala umgwaqo iyona ndlela yokuthola ke ukunakwa kuleli uma ke unesikhalo bakusho lokhu ngesikhathi beshisa amathayi bevale umgwaqo bekhala ngokuhlala ngaphandle kwagesi kulandela ukuqhuma kwesiphehlimandla laba ke bathe sekupheleke amaviki amabili kwenzeka lesehlakalo kepha ke abalungiselwa kunalokho kuthiwa ke mabakhokhe imali. Lana kungesikhathi amaphoyisa bezama ukuqeda umbhikisho womphakathi waseSlangspruit eMgungundlovu wezimfuno zagesi. Lo mphakathi ushisa amathayi waphahlaza amabhodlela emgaqweni wasuvala umgwaqo ukhala ngogesi. Njengoba sinenkinga yagesi 2 weeks back uhambile ugesi kuze kube manje kuyabanda asigezi usibona sibolile nje asigeza sidle imlomo emhlophe qwa sineyingane ezincane kumele ivuke esikoleni sizogeza amanzi abandayo njengamanje kumele sibase siyapheka thina mesifuna ukupheka afuna sibase phansi kuyinkinga nje ukuthola izinkuni kukodwa uparafini uzothenga ngani ungenayo ngisho imali vele so manje sihlangabezana nenkinga enkulu njengamanje into besisihlanganisile ukuthi izwi vele la eSouth Africa vele it's best ukuthi ungcolisa umgaqo ukuze abantu bezokwazi ukufika yabo njengamanje nani nifikile nabo bafikile nekhansela lifikile so iyona ndlela kusho ukukhuluma le asinazi inkinga ngoba iyona ndlela esibiza ngawo amakhansela ngoba nalo leli siyalibonga ukuthi lisizile lafika ke lo iyona ndlela esibabiza ngayo usiphamja akalibeki inhlobo ngisho ngathi ubizwa yiphoyisa lithi sizogada akafuni ngoba uyayazi imisebenzi yakhe ayenza la ngaphakathi ukuthi akasizi ngalutho sixoxile noNC sesikhathele last week besixoxa nombalula lapha impendulo sakayitholi namhlanje fanele singene emanzini abandayo abanye basuka emakhaya banabazali asebebadala and labazali ababadala banesifo samathambo so akulula ngalendlela ukuthi umuntu angavele nje avuke ageze ngamanzi abandayo. Bathi abanayo imali yokuhlawula njengoba uEskom usho. Anginayo mina imali asinazi imali njengamanje imali izofuneka nilifuneka manje asisebenzi njengoba hlele emakhaya manje sicela umgaqo ngoba vele asisebenzi. Asinayo imali yokuthi ihlanganisele itransformer thina if ever befuna ukusilekelela bona abasifakela ama transformer. Ikhansela lithe balisebenza udaba ngokubambisana nenkampani yakwaEskom. Uhlelo likaEskom likhulumisana nokuthi because itransformer iyabiza at least mhlambe uma ngabe bengakwazi ukuthi uEskom bawuhlangabeze phakathi nendawo ngayo le mali ka 6000 so that bezokwazi ukubalekelelana with uEskom. So iyona ke into but bebe willing vele ngokukhuluma nawo Eskom good no ikhona icontribution abazoyenza per each house eyo100 eyokwazi ukuthi mhlambe bahlangabezane nalo uhlelo la Eskom lokwazi ukuthi ba provide ngayo transform le akhulume ngayo Eskom ukuthi at least mangabe bengahlangabeza phakathi nendawo ngo6000 bobese bekwazi ukuthi ba provide. Kuphoqeka ukuba kungenelela amaphoyisa ngemuva kokuba umphakathi ubungavumi ukuxoxisana nawo ukuthi kuvulwe umgwaqo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal noNhlanhla Khoza unxusa Amadoda nezinduna zezinsizwa ukuba ke ziqaphele indlela izingane ezikhuliswa ngayo emakhaya ukuze ke zizoba isizwe esazisa imindeni. Ukhoza usho kanje ngenkathi kohulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal ehambeleke eMandeni ngempelasonto ngenhloso okubungaza nomphakathi usuku lemindeni olumhla zingama20 kuNhlaba nokuwusuku ke olugujwa emhlabeni wonke jikelele. Lube ngolwehlukile usuku lwemndeni kwizakhamuzi zakuWard 10 eMandeni njengoba bezihanjelwe ngohulumeni wesifundazwe ukuzobungaza lolu suku kanye nabo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal uNhlanhla Khoza unxuse ukuba imindeni yazisane wabese ephonsela inselelo izinsizwa ngokuba zibe mehlomane ngendlela okukhuliswa ngayo abantwana. Uma kukhona induna zezinsizwa bese zithi sizoke sihlale kulesa sithangami sibheke nje ukuthi umntwana wentombazana uphathwa kanjani sizoke sihlale kulesa sithangami sibheke ukuthi umntwana wesilisa yena umfana nje ukhuliswa kanjani asibakhuthaza abantwana bethu sibathemba abantwana bethu
uma abantwana bethu besitshela ngabantu esithandana nabo esihlala nabo ethi ungiphatha kabani angimkholwe umntwana wami. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abasenaso manje isikhathi emndenini, abasenaso isikhathi sokuke bahlale nabantwana babo ngoba kuyasetshenzwa kakhulu. Uthi efika abebheka le laptop yakhe akhohlwe ukubheka umntwana, angabuzi nokuthi umntwana usuku lakho libenjani esikoleni. Sithi asiqhakambise nje ukwazana nokuthandana. Njengengxenye yokubungaza lolu suku, ushampiyoni okwisifundo iLembe uPheki Nkonyeni unxusa umphakathi ukuba mawudle ngoludala kwezolimo ukuze uzogwema izifo ezifika nokudla kwesimanje. iLembe district has been declared as a district that will be promoting organic farming. I-organic farming ithi asibuyele emasisweni, ama-indigenous knowledge systems iwona esiwa-implementayo ngoba siyabona ukuthi le ndlela ese-introduciwe manje yama-genetically modified organisms kuba nama-disadvantages njengokuthi nje abantu abaningi manje sebenezifo, bagula, baphethwe izifo esingazazi ezikade zingekho ngalesikhathi silima ngendlela yasekuqaleni. Ngakho-ke kule district nje siyideclareile nje ukuthi i-district ezopromota i-organic farming. Kanti omunye wabahwebi basemandeni abasafufusa uZinhle Ngubane uthi ukuhanjelwa zikhulu zikahulumeni kubanika ithemba ngamabhizinisi abo bengosomabhizinisi abasafufusa. Ukufika kwabo lana kubaluleke kakhulu kuthina. One, igama lenkampani lethu lizokwaziwa abanye abantu around endaweni. Also kuzosiza ekuthenini basilekelele mhlasimpe ngefunding ukuze sikwazi ukuthi silikhulise ibhizinisi because njengamanje sisebenzisa imali from emaphaketheni and alikakasimami ukuthi libe yilento esifisa ukuthi libe yilona. Ezindabeni za1KZNTV kubi kumqondisi Myeni eMandeni. Unobhala we-ANC kwisifunda iTheku Musanciki uthi ke sebelinda imigudu kahulumeni esemthethweni kuyiyona ke ezobe siqinisekisa ukuxoshwa kukakhansela uMzimuni Ngiba osebhadleke ejele isikhathi esingaphezulu konyaka ngesitholo zokubulalwa ezoba yikhansela leward ngo-2021. uSiyabonga Mkhize uncike usho lokhu kwingxoxo ekhethekile nethimba kulandela ukuthi ke udaba lukaNgiba belusematheni amaqembu kaphikisayo ekhala ngokuthi ke akasulwe ohlwini lamakhansela. Ukuphela kwesikhathi singaphezulu konyaka uward 101 eThekwini ungenali ikhansela ngenxa ukuthi labo shela izinsolo zokubulala sekwenze ne-ANC yafika kwisinqumo sokuthi ukhansela uNgiba akhishwe kube nokhetho lokuchibiyela kuphela sebelinde imigudu yangaphakathi kahulumeni. We are at the last stage zama process from the report of Speaker to terminate that contract because it's a decision to nesayithatha njenge-ANC ukuthi no, for us to provide services, there must be what councillors are accountable in the issues of service delivery. So in an absentia of that, Satumeli peer councillor, but peer councillor is not enough because I possess the authority in the ward. Then we said, no, if that is the case, we'll terminate that position. A councillor will declare a vacancy, will go to by-election. So we are in that process. That's why it's not a declaration. If we can't by election, I can't say a declaration. But we still under a process. Laga hulumeni terminate a position. Le ward ingamanye amaward olungekho zinzo kumalungu ANC ewodwa echaza uNciki uthi kunezinhlelo abanazo uma seqala uhlelo lokuphakanyiswa kwamagama abantu abazovala lesi sikhala sekhansela. Uthi abantu kuzomela bazi ukuthi balandela imigudu ANC yangaphakathi kuphinde kuhlonishwe nentando yeningi. Thina indlela esihlele ngayo no organizer. If indawo engekho organized ibona abantu esibathumayo kude asi-organize le ndawo, what are the issues, sivulele umhlangano la where we discuss issues and we dealt with issues. Then after lokho mase siqedile ukudela nalo ma issues then sobe sisilandela ama processes ethu esinawo na guided ukuthi sisikhetha kanjani candidate nana. And I must say we are respecting the issue of democracy. People should exercise the democracy. But what is good about it, once we must exercise the low pumilele, sonke sesiphoqeleka ukuthi ke sirale behind the decision of the democracy. Naye even when abantu bengamfuni is obliged to embrace everyone njengeleader labo bantu. Emva kokhetho lwango-2021 mabili amakhansela e-ANC eThekwini akaboshela izinsolo zokubulala. Unobhala uthi
iy'nsolo ey'suke ibhekise amalungu wabo kuzomele bangayamanisi nenhlangano kepha ibhekane nalowo muntu osuke esoleka kuzona. Kusengawona ANC usukubulala abantu. Abantu. But what ANC need to do ezenze nezimpi. ANC fanele iclearishe distance kusona. Umuntu nje mawuthi wenza izinto ezimpi uzenze yena ngegama lakhe hayi ngegama le-organization. I-organization afanele isondele lapho. Hence this is why sithi thina njenge-organization we will rather support ama-victim. At all time thina fanele support ama-victim. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Umengameli weqembu i-African Transformation Movement kuleli uvuyo lwethu Zungula uthi-ke basebenza usuku nosuku ukuqinisekisa ukuthi-ke bakulungele ukuqalisa imikhankaso yabo yokhetho okulindele kuba lubanjwe kuleli ngonyaka ozayo. uZungula usho kanje ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi-ke enikezela ngendlu emndenini odonsa kanzima endaweni yaseNtshanga ngaphansi-ke kuka-Ward 4 eThekwini. Kube yinjabulo emndenini wakwaNtini endaweni yaseSithumba entshonalanga yeTheku ngesikhathi umengameli weqembu ATM edlulisela ngokusemthethweni umuzi ngenhloso yokubuyisa isithunzi salomndeni. Ekhuluma neziko lezindaba uZungula udalule ukuthi leli qembu lisemkhankasweni wokuthuthukisa izimpilo zabantu kanti sebekulungele ukukhankasela ukhetho. Sikhaya siyi-ATM sabona ukuthi kulungile thina ukuba singenelele sidibanise lokho sikwazi ukudibanisa sakhe indlu ukuze ikhaya eli likwazi uphila ngendlela enesidima. So siyi-ATM namhlanje sisebenzisana nenduna, sisebenzisana nabantu abakhokhele kaNkulunkulu size lana sizokothula loo ndlu. I-ATM inhlangano yabantu. That is why silana. Ukuba besingasebenzisana nabantu besingasoze sibe lana. So si-ATM siphakamisa solutions, siphakamisa isombululo, siphakamisa into ethi make sifocuse kwimfuno zabantu singapolitiki because ukupolitika kwamaqembu akuthathi isizwe sisise phambili. Lomndeni ongamalungu ayisishiyagalombili uphoqeleke ukusebenzisa lendlu enamagumbi amabili nje vo ngemuva kokudilika kwabe beyisebenzisa. Ibalelwa kweyisithupha iminyaka beqiqa ekhanseleni njengoba bebefuna usizo kwazise baphila ngemali yempesheni. Lezi mvula ebezinetha indlama ibhidlikile angisakhoni kwachitheka ukudla kwami kwagcwala inhlabathi kwabheka phezulu yonke into. Uma leni izulu asikuthola ukujabula sibonga kusile. Maliduma izulu kunomoya asithola ukujabula masekudlule umoya. Ngani ngoba uthayela uyabhenguka subambe nobaba silenge kuona uyabona ukubamba uphahla lendlu ndize nawe. Ubone ungena kwemvula endlini ubone ukuthi kuyamoshakala konke ngoba nezinto ebezenzeka bengibona kusho ukuthi mina angiyeni wase South Africa nangendlela ebengizibona ngayo ngiswela intaba bengama kuyona ngibatshele bonke abantu ngithi namhlanje na uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwami namhlanje ngizongena endlini engothi mangilele angizuba nalo uvalo namhlanje ngizongena endlini engothi mangihleli akukho okuzongiphazamisa akukho engizoba nenkinga ngakho ngizizwa ngikhule ngohlobo olumangalisayo ngizongena endlini engampintshekile yona. uZungula usebenzise leli thuba ukugxeka udaba lokucishwa kagesi okuhleliwe njengoba kulindeleke ukuba kuqiniswe. Uvezeke ukuthi lokhu kukhomba ukuthi uhulumeni akanawo amaqhinga aphusile ngalenkinga. Uphinde waphawula ngokushiya kukaMzwanele manye kuleli qembu njengoba ke ethi akubakhinya bezanga futhi akukho ukuxabana abanakho njengoba iqembu lilokhulukhule njalo. Si-ATM sithi ATM iyakhula kunabantu abaningi abajonayo i-ATM kunabantu abathi bayithanda lento bayi-ATM ifocusa kwizisombululo. Umuntu ohambile as an individual and uhambe kakuhle washo ukuthi i-ATM iyakhula. So meaning umuntu ocabanga ukuthi yena ufuna usebenzisa khono sakhe kwenye indawo. Lonto ayisho ukuthi i-ATM ayikhuli. That is why ubona namhlanje kulomphakathi sikuwona kunabantu abaningi abajonayo i-ATM. Si-ATM most importantly siyinhlangano yabantu abaningi hayi inhlangano yama-personalities ambalwa ama-personalities athile. Kulempela sonto i-ATM kulindeleke yethule usomqulu wayo wokukhankasela ukhetho eGqeberha. Ezindabeni ZEZINSIZWA.1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Asike sithishelele ey'tolo sobe siqhubeke nendaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Babhikishele bavala umgwaqo bekhala ngogesi kuxwayisa amadoda nezinduna zezinsizwa kanti-ke balinda uhulumeni ngolwekhansela elihola lisejele. Umasipala i-Alfred Duma wethuleke ngokusemthethweni usonkontileka zokwakha izindlu ezingama-30 kuWard 35 noWard 36. Lezi ndlu-ke zizosetshenziswa ngosomabhizinisi abancane ikakhulukazi-ke laba abadayisela emgaqweni. Lo masipala uthi lokhu ukwenza ukuba-ke labo somabhizinisi bengabi nezinkinga uma-ke kunezimvula noma-ke kubanda njengoba-ke sekuqale ubusika. Usomlomo walo masipala uBhenkosi Sithole uthe-ke kubalulekile ukuba belekelele laba abazamayo njengoba-ke amathuba omsebenzi engekho. Umasipala Alfred Duma yethule ngokusemthethweni usonkontileka ozokwakha izindlu ezingama-30 ezizolekelela osomabhizinisi abancane ngaphansi kaWard 35 kanye noWard 36 ikakhulukazi laba abadayisela emgaqweni. Iphini likameya uSizwe Simelane uthi bathole imali elinganiselwa ku-1.8 wamarandi omisela ukuphothula lo msebenzi. Sizothula usonkontileka okuyinsaka okuyena ozosilekelela ukwakhela omama izindlu zokuhwebela ezilinganiselwa kwizindlu eziwu-35 okuyabantu-ke bakithi abazama ukuxosha ikati eziko ngoba behlale bedayisa emgwaqeni lapha eduze kwaseBoxer izulu lina bebeka amakhalibhothi. Bafaka isicelo-ke kimi njengekhansela ngasithatha ngasisa kwamasipala ngokuvumelana nosomlomo nomeya namakhansela onke bazivumela ukuthi sithole imali elinganiselwa ku-1.8 million okuyiyona eyokwakha lezindlu. Uqhube ngokuthi umphakathi ukujabulele lokhu njengoba kukhona abahlomlile ngokuthola amathuba omsebenzi. Abantu bakithi-ke bakujabulele kakhulu lokho kukhona nabathola amathuba ukuthi bazosebenza. Esithatha abayisikhombisa namhlanje bakwahlathi sophinde sithatha abahlanu kwingxenye ngale ngaphesheya kuWard 35 elifali ngoba amawadi asondelene asebenza athenga onke lapha eBoxer asebenza ngokubambisana so bekuyilokho nje. Kanti omunye wabathola ithuba lomsebenzi uSholiphi Ndlovu uthi uyabonga njengoba leli thuba lizomsiza ebeka ukudla etafuleni. Ngibonga kakhulu umasipala ngaleli thuba sinikeze lona. Ngibonge nje ngokusizakala ukuthi ngizokhona ukuthi ngisapote abantwana bami. Ngijabule nje kakhulu bengifisa leli thuba kade ngizama ngalitholi kodwa namhlanje ngijabule kakhulu ngibonga kakhulu ngokuthi ngazi ukuthi sengizovuka ekseni ngihambe ngiyosebenzela abantu abami ngibeke ngubekayo etafuleni. Khona manjalo usomlomo womkhandlu uBhenkosi Sithole unxusa ukubambisana nomphakathi ukuze kuqhubeke intuthuko kule ndawo. Umntwana waphinda ngene waqoqozela ukuthi abantu abakwazi ukusenzela amathuba amancane akhona awaye emphakathini imphakathi ikwazi ukuhlomula nokuthi ikwazi ukuqhubekela phambili. Siyacela ukuthi akube nokubambisana ngoba intuthuko iyofika ngokuthi kubanjiswane kule ndawo. Sibonga nenkosi namakhosi endawo inkosi uMbhenze nenkosi ukunene okuyiwona athintekayo kule project. Ngakho-ke siyacela ukuthi imiphakathi yakhona ayenze kahle ukuze noma ngabe yini eyenzakalayo ikwazi ukuhlala ihlomula njalo ngoba siyafisa ukuthi abantu bakithi bawathola amathuba omsebenzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngise-8 Fal. Owesilisa oneminyaka engama-48 umduduzi Shange wasezinqoleni esigodini saseDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi-ke udinga usizo lwezempilo njengoba-ke enesimila esikhula-ke nsuku zonke ebusweni nesimenza-ke alahlekelwe ukuzethemba. Ekhuluma-ke neziko lezindaba lona owesilisa uthi-ke useke walifuna usizo lwezempilo kodwa-ke akasizakali. Ngakho-ke unxusa noma ngubani ongamlekelela athole usizo isuke-ke lento eyisimila ebusweni. Inzima impilo yowesilisa wasezinqoleni esigodini sakwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe njengoba nesimile esikhula nsuku zonke ebusweni bakhe. Lona wesilisa uthi sekuphela iminyaka ephila nalesi simila esimenza lahlekelwe ukuzethemba. Uthi usizo lwezempilo selizamile kodwa kuphumeleli. Umduduzi Shange othi noma ukhuluma naye uyambona ukuthi uphazamisekile emqondweni. Uthi unxusa noma yiluphi usizo ukuze kusuke lento esebusweni. Ngaqalwa enye eqaleni
ayikhama eqaleni ke lenye yaphuma amanzi angalungile sineminyaka kodwa nje sinesikhathi yona ayibuhlungu ayingenzi ngikhululeke kahle ngoba manje ngisho noma ngizihambe kanje la emgwaqweni uyathola ukuthi nengane ziyangibuka yabo ingane kubulo kuyibuza ukuthi yini malume iqhuba uphinde waveza ukuthi akanawo umazisi njengoba umuntu ohamba eqhuba emzini yabantu ese-ID bese ngiyabuya ngiyodatshulwa ke lento kwesibhedlela and then bese ngithola ke nami njengabantu bonke nje babethola 350 nje mina ngithola 350 ilunga lomphakathi nalo licelela uShangu usizo wathi sekuneminyaka embone ephila nalenkinga kanti ufisa athola usizo njengoba kungekuhle ukuhlala nento ongayazi idalwa yini emzimbeni usizo lwezempilo oluphuthumayo ngoba lento yakhe ibonakala ikhula cishe usuku nosuku ngoba kumazi kwami nje kangimazi incane lento kodwa manje ibonakala iloko ikhula siyacela kama ngabe khona bangase bamlekelele ngokosizo olusheshayo lezempilo bamlekelele ngoba useke wazama emtholampilo wendawo kodwa zakaza kuthola ukusizakala kanti lento iyakhula usuku nosuku njengoba naye sekubalulile ukuthi imenza akazizwa kahle njengomuntu ngoba mina nje kulunga lomphakathi ngiyazi ukuthi sekuthiwa usigayiza lo neqhubu usebiza kwemuntu oneqhubu okungeyona into enhle leyo sicela ngathi nje obukayo njengamanje akakwathi akamsize umfowethu isikwe lento ukuze impilo yakhe ibuyele esiqhelweni okunye nokunye njengomuntu ohlala la endaweni akanalo kushikhaya lokuhlala uhamba ehlala nje emzini yabantu isimo sakhe asihle neze ne-ID nje basekhulumile ke nje athola i-ID ukuze akwazi ukuthi athole izibonelelo ezithola abantu bonke ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga asiphinde futhi sithishelele eitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu Bukeleke usabukela indaba ze1KZNTV nazi-ke ebesithe yizona ehamba phambili Babhikishele bavala umgwaqo bekhala ngogesi kuxwayisa Amadoda Nezinduna ZEZINSIZWA kanti-ke balinda uhulumeni ngolwekhansela elihola lisejele ake sibheke-ke engosini yezomnotho Irandi lakuleli lu-19.44 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 24.18 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 21.03 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,975.88 i-ounce kuthola ongahlizwe wona $75.88 umphongolo ake sibheke-ke engosini yezemidlalo Iqembu Umsinga United FC yilona-ke lizomela isifundazwe KwaZulu-Natal kuma-playoffs azokhipha-ke amaqembu amabili azodlala esigabeni se-Motsepe Foundation Championship. Umsinga United uhluleke iMilford FC ngegoli elilodwa eqandeni emidlalweni kubusempangeni Rugby Stadium. Imidlalo yokuhlunga amaqembu izodlalelwa-ke eThekwini mhla zi-5 kuya-ke mhla ziyi-11 kuNhlangulana. Kuphelile ukuqagula ngokuthi liphi iqembu elizomela isifundazwe KwaZulu-Natal kwimidlalo ema-playoffs kazwelonke azokhipha amaqembu amabili azongena esigabeni se-Motsepe Foundation Championship. Umsinga United FC okuyiwona onqobile uzibekisela indawo ngenkathi ohlula iMilford FC yase-Richards Bay ngegoli elilodwa eqandeni. Sijabule kakhulu ngoba nama-support ethu besambe nawo esisupporte kakhulu. Sikubonga nje ukuthi ukuphumelela lo mdlalo yiwona kade siwudinga kakhulu ngoba ekhaya sadlala nabidraw mase sizodlala la besiyimisela ukuthi win inkinga yethu kade sinayo enkulu besinama injuries ama-player ethu ingakho singakhonanga nokuthi mhlambe sishintsha abadlali sidlale ngeteam eyodwa yaze yaphela isebenze kakhulu le-team kade idlala ngayo. Ngicela ukunxusa kakhulu even ngisho kuhulumeni wase-KZN njengoba sesiyomela i-KZN ukuthi engathi bengalifaka iqhaza kwakunzima ngempela ukurana i-team uyirana uwedwa ngendlela eranika ngayo. Nginxusa kakhulu omasipala even ngisho uhulumeni waKwaZulu-Natal ukuthi usifakele iqalaba bese nginxusa kakhulu abalandeli bomsinga bese ngicela bonke abalandeli bakwaZulu-Natal ukuthi-ke abaphume ngobuningi mhla ka-5.
Umqeqeshi weMilford FC uAsanda Mvalo uzwakalisa ukuphoxeka emva kokuhlulelwa phambi kwabalandeli babo ekhaya. Well done to Umsinga and congratulating to them. They deserve it because they won. They deserve it because they won. It's okay. We will dust ourselves and see where from here. I went to the supporters to thank them. Where we are is because of them. They've been there. They supported the team. They love the team. They love their players. They've been there for us. And I feel so disappointed that we could not make it in front of them. Isikhulu sesafa ukwenza ngwenya uthi uyajabula ngoba ibhola yilona eliphumelele kunamacala. Kanjalo nomasipala uMhlathuze obusengethe lemidlalo uzwakalisa ukujabula ngesasasa labalandeli. Kungijabulisa kakhulu ke msakazi ukuthi egcineni ibhola yilona elibe yiwina akuona amacala abe yiwina ngoba segcina ibhola edlalile. Siyathembisa ke ukuthi lokho okwenzekile ngeke kuphinde kwenzeke sizokugada ngayo yonke indlela. Akusijabulisanga ukuthi size sigcine iwina sikhipha late kangaka kuyithina esihosayo njengekwaZulu Natal. It tells ukuthi soccer really it's part of business that can encourage umnotho yenza zonke izinto. Abadlali bomsinga United FC bebechicima injabulo emva kokunqoba lomdlalo obuhanjelwe inqwaba abalandeli balamaqembu. Sijabule kakhulu ukuthi siwine lemidlalo kade sasijima simisela sifuna ukufika la sikhona njengamanje. Namhlanje igame ibingekho lula kodwa khona sifayisile saphumelela because no coach ubegcizelela ukuthi lento small sayifuna kumele sifight la egroundini. Isifundazwe kwaZulu-Natal sigcine ngonyaka 2017 ukukhipha iqembu elinqobile njengoba kwanqoba uThongathi FC. ZEZINSIZWA.1KZNTV bikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele siyaguqa bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe kahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.